Yasanibingelela abafundi, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje sizoqhubeka nawo ukufactorize, sizongena kuma-difference of two squares. Uma ngabe singena la kuma-difference of two squares, mhlasimpe singaqale sichaze ukuthi kuyini-ke kona-ke lokhu. Siyakhumbula ukuthi sakhuluma ngama-square numbers, ama-perfect squares. Sizokhuluma ngani? Difference of two squares, okusho ukuthi sizodila nama-square numbers. Uma kuthiwa-ke difference of two squares, kuyinto kanjani? Ila khona sizoba ne-square number, mhlasimpe sithi u-a squared minus u-b squared. Lana-ke nje kuthiwa difference sizo-minusa lawo ma-square numbers wethu awu-2. The difference of two squares, i-square number u-a squared, u-b squared, one-negative sign between lama-squares awu-2 ngoba sikhuluma ngani? I-difference of two squares. Okay, esimeni esikanje-ke uma kuthiwa asifactorize, sizofactorize la lama-square numbers wethu. Uma sifactorize lana senza kanjani? Uma sidila nama-difference of two squares kanje, sivula ama-brackets wethu awu-2, into esiyenzayo sifuna i-square root sale term le yethu yokuqala. Since sinama-term awu-2, difference of two squares, sidila nama-square numbers awu-2, sinama-term awu-2, sizofuna ini? Sizofuna i-square root sale term yokuqala ne-square root sale term yesibili. Okay, sizosenzani-ke i-square root sale term le yokuqala? I-square root sika-a masithi bani? Masithi a squared, sifake u-square root salokhu kuzosikhiphela bani? Kuzosikhiphela u-a. Khumbula ukuthi lana u-square root uyafana nobani? Maku-a squared, u-square root uyafana nobani? No-2 the power 1 over 2. Lo nalo kuzokushiyeka bani? Kuzoshiyeka u-a to the power 1, kuzoshiyeka u-a. Ukuthi i-square root sika-a squared ubani? U-a. Square root sika-a squared ubani? U-a. Sizobhala la u-a wethu. Kanjalo nala i-square root sika-b ubani? I-square root sika-b squared ubani? U-b. Indlela elula uma ufuna i-square root, masithi mhlasimpe i-square root sikabani? Sika-b to the power 4. Uthatha u-b, i-answer yakho kuzoba ubani? Kuzoba u-b. Bese lena uthatha u-half waleyo number leyo. Yakhona u-4 lana kuzoba ubani? Kuzoba u-2. Futhi uzothi divide by 2, lo 4 divide by 2 kuzoba lokhu. Mawukuthi unikezwe into ekuthiwa u-b to the power 8. b to the power 8, i-square root sakhe, i-square root sika-b to the power 8 kuzoba ubani? Kuzoba u-b. That's 8 divided by 2 kuzoba u-b to the power 4. Nalana kuzoba kanjalo. I-square root sika-b to the power 2, thatha u-b, siyambeka u-b, 2 divide by ubani? Divide by u-2 kuzoba u-1. That's why sino-b kuphela laphayana, sazi ukuthi kuno 2 the power 1 la. Okay, asiqhubeke. Sidila nani ne-difference of two squares? Okay, makukanje sidila ne-difference of two squares, lana ufaka u-positive, lana ufaka u-negative. Usangawufaka ngapha u-positive, ufaka ngapha u-negative ngoba vele kuyafana, kuno-a, kuno-b, kuno-a, kuno-b. Faka u-positive, faka u-negative. Sesifactorizile difference of two squares yethu, sifactorizile, siqedile. Okay, isibonelo sethu sokuqala asithe sinikeziwe kuthiwa sifactorize. Sifactorize bani? Factorize u-x squared minus ubani? Minus u-36. Kuthiwa sifactorize. Sifactorize bani? U-x squared minus u-36. U-x squared square number, square number ngapha. Siyazi ukuthi u-36 sashilo ekuqaleni sathi u-36 ukhandwa ubani? U-6 to the power 2, i-perfect square. Okay, lana sizofactorize, siwenza nje same thing esiyenzile lapha ngenhla. Sitheni ngenhla? Sivula ama-brackets wethu awu-2. Mase siwavulile ama-brackets wethu awu-2, sizoyibuza imibuzo ukuthi ubani i-square root sale term yethu yokuqala le. Square root ye-term yethu yokuqala siyasenza njani? Sithatha u-x, sino-x squared, sithatha u-x i-variable leyo, sizothi 2 divided by 2 lapha phezulu. Okay, u-2 divided by 2 u-1. Lapha sifaka u-x nangapha.
bese siyayibuza futhi ubani-ke i-square root sika-36. Square root sika-36 ubani? U-6. 6 u-6. Sase sithini-ke ngokwama-sign sathi kumele angafani bekhona u-plus bekhona u-minus, kube ukuthi iyona final answer yethu le sesifactorizile. Okay, ake sibuke-ke i-example ehlukile, sibone isibonelo esihlukile. Okay, asithi mhlampe-ke sinikezwe bani? Sinikezwe kuthiwa sifactorize. Okay, kuthiwa sifactorize, sinikezwe u-4x squared. 4x squared maybe minus u-25. 4x squared minus u-25. Kuthiwa sifactorize nayi-difference of two squares yethu. Okay, masifactorize la senza the same thing nakhona, sivula ama-brackets wethu awu-2. Sivula ama-brackets wethu awu-2. Bese siyayibuza-ke imibuzo yethu. Siyibuza ukuthini? Siyibuza ukuthi ubani i-square root sale term yethu le yokuqala. Square root sale term yethu yokuqala. Okay, asiyihlukanise phakathi. Square root sika-4. Square root sika-4 ubani? U-2. Kube u-2. Square root sikabani? Sika-x squared. Sithiwa ubani ekuqaleni? U-x. U-x. Okay, sidlulela kwi-term yethu elandelayo. Ngifuna ini? I-square root sika-25. Square root sika-25 ubani? U-5. 5. Amasayini wethu kumele angafani. Ufake u-plus, ufake u-minus. Yeah. Bese kuphuma into kanje. Sekuyi-final answer yethu lena. Mhlawumbe sesingabuka-ke nenye i-example mhlampe sibuke sithi sinikezwe bani? Sinikezwe u-9 z squared maybe minus u-100. U-9 z squared minus u-100 siyafactorize, senza into efanayo, sizovula ama-brackets wethu awu-2. Ama-brackets wethu awu-2 bese siyayibuza imibuzo ukuthi ubani-ke i-square root sale term yethu yokuqala. Square root sika-9 ubani? U-9 squared ubani? U-3. 3. Esika z squared, z squared ubani? U-z. U-z. Bese siyayibuza-ke nangapha i-square root sika-100 ubani? I-square root sika-100. Okay. Amasayini angafani. Amasayini angafani. Kube ukuthi iyona final answer yethu le. Alright, asike sithi-ke sine-situation la khona sinobani kuthiwa sifactorize. Sinobani? Sino-3x squared minus u-27. Kuthiwa sifactorize la. Okay, okunye kumele sikuqaphele ukuthi uma kuthiwa sifactorize sinikeziwe into ekanje, singaqala si-check ukuthi ngabe ayikho yini i-common factor between ama-terms wethu awu-2. Siyabona la ukuthi sino-3x squared minus u-27. Siyabuka ukuthi u-3 uyaya la ku-3 kayi-1, u-3 uyaya la ku-27. Iya kangaki? Iya ngaki? Uya kawu-9. Okay, singaqala lento lena senze njani? Siyi-simplify. Siyibhale in a simplest form. Okay, siqale siyi-factorize, sikhiphe yona i-common factor lena ezoba ubani? Ekuzoba u-3. Sivula i-bracket lethu. Sobhala ama-remainder factor la ngaphakathi. U-3x squared divide by 3 kuzoba ubani? Kuzoba u-x squared. 27 divide by 3 kuzoba ubani? Kuzoba u-9. Okusho ukuthi into yethu isikanje. Uma sikanje-ke sesingaqala-ke manje sesizokwenza njani? Nayi i-difference of two squares yethu. No-x squared minus u-9. Sesingenza njani? Sesingayi-factorize lento la ngaphakathi ama-bracket. Okay, asike siyi-factorize. Bese senza kanjani? Sesivula ama-brackets awu-2, sizombeka lo 3 wethu lo. Senze njani? Sivule ama-brackets wethu awu-2. Kuma-brackets wethu awu-2 senza njani? Siyayibuza imibuzo ukuthi okay, ubani i-square root sika-x squared? I-square root sika-x squared u-x. Square root sika-x squared, okay, u-x. Square root sika-9 ubani? U-3.
u-3. Amasayini kumele angafani, plus, u-minus. Bese kuba ukuthi iyona final answer yethu le. Okusho ukuthi kumele siqaphele si-check-e ukuthi ngabe ayikho yini i-common factor. Mhlawumbe singayi-factorizer, siqale ngokukhipha i-common factor, siphinde sizoyi-factorizer-ke manje sisebenzisa ini? Difference of two squares. Bese kuphuma i-answer yethu kanje. Alright, asike sithi-ke unikezwe into ekanje kuthiwa factorizer, unobani? Uno-3x plus u-5y squared minus, mhlawumbe unikezwe u-4x plus u-7y all squared. Makuthiwa-ke lana-ke factorizer, khumbula thina sitheni? I-difference of two squares siyibona kanjani? Kumele kube i-square number, kube khona u-minus sign between lawo ma-square number wo-two. Siyabuka lana, nayi i-term yethu e to the power 2, nayi i-term yethu e to the power 2. Okay, isithembu imibuzo siyibuza yona mas-factorizer lana ama-difference of two squares senza njani? Siyibuza ukuthi ubani square root sale term le yokuqala. Square root sale term yokuqala sithe sizoyithatha yonke le term, then sothi divide by i-index laphayana, sothi 2 divide by 2. Bese siyayibhala, sivule ama-brackets wethu. Okay, siyayibuza lana ubani, siyayibhala njengoba injalo, 3x plus u-5y. 2 divided by 2 u-1. Nangapha kanjalo futhi, 3x plus u-5y. Okay, bese siyayibuza nangapha kule yesibini term yesibini siyayibuza ukuthi okay, ubani square root sale term le. Square root sale term the same thing. Siyibhale u-4x plus u-7y. 2 divided by 2 u-1. Ubani u-4x plus u-7y. Sathi amasayini kumele angafani, amasayini kumele sibe no-plus sibe no-minus. Okusho ukuthi-ke sesifactorizile i-difference of two squares yethu. Term yokuqala, term yesibini, kuno-minus sign between. Sa-factorize, savula ama-brackets wethu awu-2. Savula ama-brackets wethu, safaka la ngaphakathi. Yeah. Okay, asenze isibonelo sethu sokugcina-ke manje. Asithi unikeziwe kuthiwa factorizer bani? Okay, asithi unikeziwe kuthiwa factorizer ubani? U-x plus 3 okay, asithi unikeziwe-ke kuthiwa factorizer bani? U-x plus u-3
squared. Factorizer hamba no-16. Yeah, noma sosusa ama-brackets lawo. Kuthiwa factorizer nangamathema nayi i-expression yakho. Sinamathema amangaki awu-2, square number, i-square number. Sithe senza kanjani ekuqaleni? Sithe siyayibuza ukuthi okay, ubani i-square root sethemu yethu yokuqala? Ngivula ama-bracket wethu awu-2. Square root sethemu yethu yokuqala ubani? Siyayibhala u-x plus u-3 x plus u-3. I-square root sethemu yethu yesibini ubani? U-4. Square root sika-16 ubani? U-4. Bhala u-4. Bhala u-4. Amasayini kumele angafani, u-plus no-minus. Kodwa-ke masibuka lana siyabona ukuthi okay, sino-x plus 3 plus 4. Okusho ukuthi lana sinawo ama-like terms. Ngoba lama brackets lawa singawasusa ngoba kuno-1 ola. Masithamba lo-1 sithamba ngalo okula ngaphansi kuma-brackets kuzokhipha into la kuma-brackets vele. Okay, shuthi la nto asiyibhale kahle ibonakale. Sinobani? Sino-x plus 3 plus u-4. Sibuye sibe nobani? Sibe no-x plus 3 minus u-4. Okay. Siyabona ukuthi lana sinani? Sinama-like terms. Sinama-like terms wethu u-3 no-4, u-3 no-4. Sizame-ke collect ama-like terms. X simehlise. U-3 plus 4 ubani? U-7 plus u-7. Buyele ngapha sino-x 3 minus u-4. Sithatha isayini ye-bigger number. Amasayini awafani siyamayinasa. 4 minus 3 u-1. I-final answer yethu izophuma isikanje. Okay, ake simuveke sizongena ngapha. Sizongena kephi? Sizo-factorize by grouping ama-pairs wethu. Asithi mhlawumbe sinikeziwe nayi i-expression yethu. Sinobani? Sithi sino-2x squared plus u-2x. Sithi plus u-3x plus u-3. Okay, kuthiwa sifactorize le expression le. Siyabuka la ukuthi thina ngathi sinama-group awu-2. Masibuka lana sino-2x squared plus u-2x plus u-3x plus u-3. Okusho ukuthi lana masibuka lokhu nalokhu kunayo i-common factor, nalokhu nalokhu kunayo i-common factor. I-common factor yethu ubani la? Ubani okhona ngapha okhona nangapha? Sinobani? 2x ukhona ngapha, u-2x ukhona ngapha. Siyabuka ngapha ubani okhona ngapha okhona ngapha, u-3 ukhona no-3 ukhona. Okusho ukuthi mase sikhuluma ngani? Mase sifactorize by grouping ama-pairs wethu. Sinamathema amangaka? 1, 2, 3, 4. Okusho ukuthi thina into esingayenza lo nalo singaba-groupa siba-factorize eceleni, ebese nalo nalo singaba-groupa siba-factorize eceleni. Senza kanjani-ke? Okay, lona avele sibahlukanise. Sino-2x squared plus u-2x. Laba sizoba-factorize eceleni. Okay, size kulaba bangapha. U-3x plus u-3. Nalaba sizoba-factorize eceleni. Okay, asifactorize-ke ngale ndlela esiyaziyo esiyijwayele. Sifactorize lokhu senza njani? Siyabuka ukuthi awekho yini lento ama-common factors la. Bese siyabuka sinobani? Sino-2x squared u-2x. I-common factor ikhona. Asibhale i-common factor ubani? U-2x. Sivula i-bracket. Kuleli bracket sobhala ini? Ama-remainder factors. Sobhala ama-remainder factors. U-2x squared divided by ubani? U-2x. 2 no-2 kuzoba u-1. Bese sithatha u-x oyi-1 si-minus ama-indices. U-2 minus 1 kuzobani? Kuzoba u-1. Size nangapha lokhu nalokhu kuyafana. Kuzosikhiphela bani? Kusikhiphela u-1. Bese so-factorize nangapha. Masithi siyabuka lana i-common factor yethu ubani? U-3. Sibhala u-3. Sivula ama-brackets.
3x divided by u-3 kuzoba ubani? Kuzoba u-x, kube u-1. Bese-ke masikanje into yethu sesifactorizile ngokugroupa ama-pairs wethu, ukuthi iyona final answer yethu le. Alright, ake senze esinye isibonelo sibone. Asithi mhlampe unikeziwe nayi expression yakho kuthiwa ubani? U-7x. Kuthiwa sifactorize lana sinobani? Sino-7x plus u-14y ithi plus u-bx plus u-2by. Okay, kuthiwa lana senze njani? Kuthiwa lana asifactorize. Okay, siyabuka lana ukuthi okay singafactorize kanjani? Ngabe lena i-difference of two squares? No, akuyona i-difference of two squares. Sinamathemu amaningi futhi khona o-plus sign ngaphakathi, and kwayilamathemu wethu awasiwona ama-square numbers. Okay, futhi ngeke sisebenzise i-difference of two squares. Ngabe lana akhona yini ikhona yini i-common factor? Ikhona i-common factor edibanisa konke lokhu. Siyabuka la sino-7x, sino-14y, no-bx, sino-2by. Siyabona ukuthi lana singa-factorize by grouping ngobani? Ikhona i-term khona u-7x, 14y, 7 uyaya ku-7, 7 uyaya ku-14. Bese siyabuka kukhona u-x ngapha, ukhona u-x ngapha, ukhona u-y ngapha, ukhona u-y ngapha. Kwase siyabuka ukuthi okay singayigroupa kanjani? Singayigroupa kanjani? Siyabuka la okay 7x, 14y. Lana isikhona vele i-common factor ubani? U-7. Masibuka ngapha sino-bx plus u-2by. Sino-b ngapha, sino-b ngapha. Okusho ukuthi singa-factorize lokhu eceleni, si-factorize nalokhu kephi? Eceleni. Okay, asikwenze siqale sikuhlukanise. Sinobani? Sino-7x plus u-14y. Okay, sithi plus nalokho sikugroupe eceleni sinobani? No-bx plus u-2by. Okay, bese siyaqala-ke siya-factorize ngale ndlela esiyijwayele. Bese siya-factorize, siyakubuza la ukuthi ubani i-common factor kulama terms wethu awu-2. 7 i-common factor yethu, siyikhiphe i-common factor, i-highest common factor. Sivule ama-brackets wethu, sizobhala ini? Sizobhala ama-remainder factors. 7x divided by u-7, 7 no-7 nizokhipha u-1, 1 times u-x kuzoba u-x. 14y divided by u-7, 14 divided by u-7 u-2 plus kuzoba u-2 bese u-y njengoba unjalo. Bese siyadlula ngalena nakhona sithi siyabuka sibuke i-common factor yethu. Common factor yethu lana no-bx no-2by, u-b ukhona, common factor u-b. Common factor u-b sivula ama-brackets, sizobhala ini? Ama-remainder factors. Sobhala ama-remainder factor, bx divided by u-b, b no-b kuba u-1, 1 times u-x kuba ubani? Kuba u-x. Ngapha ngokunjalo u-b no-b kuzoba u-1, 1 times lokho okushiyekile kuwu-2y kuzoba ubani? U-2y. Okusho ukuthi thina sesifactorizile ngokugroupa ama-terms wethu, ama-pairs, sigroupa in pairs. Kwaphuma-ke nayi-final answer yethu. Sigrouphile, sakhetha ukufactorize lama-term awu-2, sakhetha ukufactorize lama-term awu-2.